Eningizimu Afrika ake sinibingelele sinamkeleke kwi-TC July TV. Njengoba nibona-ke la madoda uma kuthiwa uzoboleka amadoda ikhona ke la usuke usondela khona. Makuthiwa nje wezile uzoboleka usuke uzila nako la sikuletha khona, nako la sikuletha khona. Moswethu uzofuna into enkulu kuthiwa usuke uthi uzoboleka uza la sikunikeze-ke lento sithi thathe. Musu uyithathile-ke lento kwenzeka izinto, usuyithathile-ke lento kwenzeka izinto madoda. Nazi into ezenzakalayo. Awahlali-ke la madoda kungekho mali, fanele ahlale kukhona imali ayihleli khona. So sithi sondela-ke nawe noma ikuphi la ukhona njengamanje osacabanga ukuthi kufanele uzothatha amadoda, kufanele uze emgedeni, kufanele uzophakamisa izinto zakho. Ngithi isikhathi sakho-ke lesi, ungasachithi isikhathi, sondela uzothatha izinto ezinkulu, uzothatha izinto ezizokuphilisa, izinto ey'ngenabungozi, izinto ey'ngafuni igazi lakho, engafuni igazi ley'ngane zakho. Okwakho nje ukuthi uphathe ugologo kuphela. Ugologo fanele uhlale khona. La madoda awuthanda kumlilo, fanele kuhlale kubasiwe ukuze akwazi ukuthi othe. Sithi sondela-ke ndoda enkulu, siyakunika-ke la amadoda amakhulu. Uma ufuna ama-contract uyaza sikunikeze i-contract. Ibhodo lemali, ibhodo ley'manga, abantu abaningi bayalazi kuGoli, kuphi ku-Cape Town, bayalazi ibhodo ley'manga. Sithi abantu abasondele bazothatha ibhodo, ibhodo lokuceba, ibhodo elingenabungozi. Ungasabi, akho nto embi ezokwenzeka kuwena. Sifike nje sikunikeze into yakho, uhambe uphakama nawe uphile kahle njengabanye abantu. Ungahlulwa abafana bakweminye imizi, uthola abantu baphatha imali, abantu baphila kamnandi, wena izinto zakho ayihlangani. Sithi sondela-ke. Uma ufuna ukwabona ngamehlo lamadoda siyakukhombisa futhi uwabone. Uma ufuna ukwabona siyakukhombisa uwabone. Indawo adlalela kuyona i-ground lawo, abekho abantu abangadlali phela. I-ground labo-ke la bedlala khona. Umlilo lo kade kubaswa inyama, la kade kwasiwa inyama. Sizobosela inyama ngoba besibavakashele. So na ufika nenyama ebovu, ufike nogologo obovu, sifike sibaphakamise, sibakhuphule, ukhulume nabo, ubafonele into oyifunayo, bakunikeze futhi. Kumuntu othi ngempela uyakudinga lokho, inombolo 0783170554, 0783170554. Ibhodo lemali liyatholakala, isikhwama semali siyatholakala, kodwa sesizonikeza abantu abambalwa ngoba amafutha esosebenzisa esikhwameni ayaphela mase kuyisebusika, ngoba ebusika phela isuke ehlatshwa la madoda. So amafutha asuke singasenawo lawo esiwasebenzisayo. Ngakho-ke sithi-ke kumuntu osidingayo isikhwama angasondela. Khona sika 25 kuphela, sika 8000 asisekho, sika 8000 asisekho, sekhona sika 25 kuphela. Sithi sondelani-ke madoda, nizothatha izinto zenu. Sondelani-ke bomama, nizothatha izinto zenu niphakame. Ake kuceba abelungu kuphela, ake nicebe nani manje, isikhathi sokuthi nani nicebe. Kumuntu oyidingayo-ke into uyazi, akathatha inamba la afone, simnikeze into yakhe. Kunabantu induku abathi ayivuki. Ukhona umkhulisando, ukhona Nigerian Buffalo 1.2 sorry, afika azothatha into yakhe umuntu, akwazi ukujabulisa umama. Ungahlali nomama nje uloku umxisha ngemali kodwa izinto azenzeki. Ibhodo lemali madoda, uzani khona ibhodo lemali liyatholakala, lizokwenzela lezi zinto lezo oyifunayo. Siyabonga.